Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uclick leyo bell for ama notification. So namhlanje mbukeli ngizokhuluma ngomlingisi ojoyine Umkhokha ezingane kaNdlovu okumele ke futhi eshade nomkhululi wamaJudiya. So kumathiza kwavela ukuthi kunengane kaNdlovu igama layo uSibahle okuzomeleka ibomfazi wesibili kaSphamandla. I-character kaSibahle idlalwa usinokuhle ngubeni esike sambonayo kwamanye amadrama nje yakhona ke la eMzansi ngaba like adulting edlala lapha ku Showmax ngiphinde ke futhi ngibale noNikiwe. Ubuso bakhe usinokuhle ngubeni bujwayelekile, ngiyathemba ukuthi ke abanye benu maybe bake bambona ke before. Bengishilo ke before ukuthi ujoyine Umkhokha ezingane kaNdlovu uzoba ngisake uMabusi lapha ngoba ke phela kuzomela ebe umfazi wesibili wakheke umkhululi. Kusazoshuba ke impela kumkhokha, idrama ke nje isazobaningi. Abalandeli abaningi bomkhokha babanga happy lapha ku social media mabethola ukuthi ke uSphamandla kuzomela ethathe umfazi wesibili. Siyazi ukuthi uSphamandla benayo uMabusi ikhaphula ethandwayo lapha kumkhokha. So ukufika kwakhe kuSibahle kuzokhoza nje idrama eningi. Injalo nje ngiyobuya ke kodwa namathiza ngizoku-update ngikutshela ukuthi ke ngabe le ndaba leyo ukuthi ke bomfazi wesibili ngabe izoba impumelelo na. Kusazoshuba nje yizo ke lezade nguphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.